zengena manje zingena manje. Ngani? Sengiyenzile phela investigation. Khathela abantu abalokhu beniqambela amanga la bethi nina nishani kwathini kuphi. Ithi into yenu nini sondelani ngifuna nina kakhulu nina la engathi impandla. Funa laba abanempandla ke manje. Ubatshela indaba zabo. Zani la. Sondelani mawunempandla izapha ndikuxeleleke mina. Ngiyenzile investigation ngani nina. Ukuthi lento yeni yempandla isukaphi? Yenziwa yini? Yini ubuhle bayo? Yini ububi bayo? Uzani? Ngizonile fahla. Ngizobuya ngimtshene futhi okunye. Angifuni ukuniphuthuma. Nina impandla maninayo kuthiwa impandla yenziwa ukuthi azi baqinisileni. Shuthi ke nani niyawacabanga vele abafazi babantu. Ngathi ukuthi iqiniso kodwa phela. Kodwa shuthi nje andithiwa kune-acid la ngeke ingashikini ngeke. La kuthiwa kune-acid la. Mawusunayo ke impandla nazi izinto ezenzekayo kumuntu onempandla. Kumuntu onempandla nazi izinto ezenzekayo. Nisho mangiqamba amanga manje ngakwenzi nisho. Okwenzakalayo kuye ayithulele ngoba imfihlo siyakuhleba. Mangabe unempandla ithinto awuphathwa isilungulela. Umuntu onempandla akaphathwa isilungulela. Ningiphikise phela umuntu onempandla uphathwa isilungulela akekho. Sidalo. Awunempandla nje ungafa isilungulela. Sidalo. 2 abazamuli abantu abanempandla abazamuli sidalo. Angiwaqamba manga phela mina investigateile ngani. Ukuzamula nje. Anizamuli isilungulela siniphathi. Nina ngiyanithanda neso. Lonke lolu cwaningo ngileziswa ukuthi ngiyanithanda. Angithandi ngempandla zenu. Angithandi. Kuthiwa inele iqothukile ngoba phela kune-acid la angazi iqiniso kuthiwa kune-acid la. Indoda ngazi ke nani. Senani niyazi phela nazo izinto ezishisa izinole zenu. Bani suka la bethi ngicabanga abafazi babantu. Kodwa kuthiwa anizamuli. 1 2 isilungulela ungafa yiso. Aniphathe isilungulela.